Sanibona bangani. Incwadi enginiphathele yona ithi Vuyo. Ibhalwe uMichelle Prin, uMiphI noJessica Yanush. Ngabe ubani uVuyo bangani? Ngabe mhlawumbe ile ntombazanyana encane ela ngaphandle? Asike sivule sibone ke. Vuyo. Nansi yale ntombazanyana encane, siyayibona iyavuka kusekuseni. Nali nelanga liphuma, sibona neqhude lapha livele ewindini, liyakhala. Nangiya uVuyo futhi useyadlala eminyango. Naba abanye abantwana badlala ozwingi, yena udlala ibhola lakhe elihle elihlaza. Ngabe kwenzakalani la bangani? Sibona amabhodwe, izitsha, amapani, amapedi, inkomishi, ipuni. Nali nekhabethe livulekile. Ingabe kwenzakalani? uVuyo uyaqhubeka nokudlala. Udlala ngezitsha. Bangani, engabe ngeke zife yini? Nali ikhekhe bangani. Ngiyalithanda ke mina ikhekhe. Limnandi. uVuyo uyazitika naye. Nangi abangani simbona usegcwele ukhilimu yonke indawo le. Nangu uVuyo usehleli kusofa kubo. Uhleli nodadewabo. Ngenzathi udadewabo omdala loya. Bayadlala. uVuyo uyahleka. Nangu futhi uVuyo usehleli nobani ke lo bangani? Bangani bami kuyenzeka ukuthi ugogo wakhe okanye ukhulu wakhe bafunda incwadi. Okusho ukuthi imnandi ngempela lencwadi, siyambona uVuyo nogogo bayahleka kumnandi. Nangiya uVuyo futhi uhleli phakathi ekhabhothini. Uphushwa ubhuti wakhe omdala. Okungenzeka bangani ukuthi badlala imoto. Uma sidlala imoto bangani konje senze njani? Silingisela umsindo wemoto sithi vum vum pip pip. Nangu uVuyo ehamba. Nangu uVuyo bangani ke manje sibona ubani lo ngena eminyango. Bangani bambukeka sengathi baba wakhe uVuyo ongenza ukuthi ubuye emsebenzini. Sinesithombe lapha ya odongeni somndeni. uVuyo usehleli ke nobaba wakhe bayadlala kusofa, uyahleka uVuyo kumnandi. Hawu bangani bami, uVuyo ngabe wenzani ke manje? Ubukeka sengathi ukemnyango uyadlala ngodaka, futhi uyachaphazisa kumnandi. Nansi yane rainbow lapha yaphezulu ngasezintabeni. Uthingo lenkosazane luhle. uVuyo ukendishini manje uyageza. Nanke namagwebe ensipho agcwele indawo yonke. uVuyo ubukeka ethokozile, okusho ukuthi kumnandi noma uyakujabulela ukugeza. Sekuhlwile bangani, sibona nangiya unyezi embonakala emnyango nezinkanyezi okubonakala ukuthi shuthi sekuhlwile. uVuyo nange embhedeni wakhe naye uselele. Iphela kanjalo ke bangani indaba yethu yaVuyo. Kubukeka kumnandi ekhaya likaVuyo, bayadlala wonke umndeni ujabulile. Ngabe bangani kubalekile ukudlala nodadewenu noma nabafowenu? Yebo bangani, kubalekile kumnandi nani ukudlala nabazali. Ngoba konke lokho kugqugquzela imfudumalo ekhaya and sonke siba nesikhathi sindawonye. Bangani bami, uma nijabulele lencwadi ningangena ka book-org nizitholele ezinye izincwadi zaka-book- ezimnandi kakhulu. Ngiyabonga bangani, nisale kahle emakhaya. Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza nakunye nemisebenzi engayenza nabantwana ku-thanda.org.